Sanibonani bafowethu njengoba nazi igama lami ngumzwaba bafowethu isichoma ntiyachumela abantu abawu1000 ngosuku samanketshani ke bafowethu njengoba nazi sihamba ngababili bafowethu sisiza wonke umuntu odinga usizo ngaleso sikhathi esisiza ngaso. Baningi ke abantu abasibhalelayo bafethu bafuna usizo sebebaningi kakhulu kuyimanje nje sididwa na izingcingo kodwa ke bafethu ngicela nibe patient. Wonke umuntu obhalayo lapha yana sizomattenda, wonke umuntu uzosizakala. Njengamanje sila ekhaya sibiziwe nathi sifoneliwe sabhalelwa sizwile sonke istory istory esishaqisa kakhulu bafowethu njengoba nazi ukuthi ke siye sacela nalaphana kunina ukuthi sicela ukuthi lapha ku comment section ni comment laphana nisitshele nisibonise ngoba nathi siyafika kule ndima kodwa ke alukho usizo thina esingakwazi ukuxazulula ayikho inkinga esingakwazi ukuyixazulula. Ngiphethe umne wethu la angihambi ngedwa ngihamba noNgiba. Bafethu sanibonani uNgiba lo bafethu sesifikile la ekhaya bafethu mama usibhalele sicela bafethu ukuthi sizwe kuyena bafethu ukuthi kwenzakalani sithini istory bafethu yebo thina sesichazelile kepha kubalekile ukuthi nani nizwe ukuthi istory sihamba kanjani nokuthi yipi indlela mhlawumbe singamsiza ngayo mama. Sawona mama unjani? Sanibonani bantu bami njani? Siyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Uma wakaba isibongo? Mina ngwakaMpela. Kampela. Yebo. Oh, kaMpela la ekhaya. Yebo, kaMpela ikhaya lami kaMpela. Yebo mama. Ake sizwe ke mawami ukuthi usitshele nje ababukeli ngoba thina ususitshelile lonke udaba sesiyalazi ukuthi ke inkinga yakho because siyabona nomntwana laphana kunomntwana olele laphana ngathi akaphathekile kahle. Inkinga yakho ikuphi ma kwenzakalani? Sichazele lonke nje udaba. Bantu bami oqala nje lona umntana ubuhle. Yeah. Uqala ukugula ngonyaka ophelile. Ngase ngizwa ngabantu ukuthi khona umuntu olaphayo. Ngahamba ngayombheka bese ngivese sengiqalile ukumlapha kwenye indawo ukuthi nakhona usizo angaphili. Then ngathola ke lo baba lo Magwaza wathi hayi khona ubaba Magwaza olaphaya ngangisiza. Hayi ngempela ngifike ngihambe ngikubaba Magwaza. Hayi mengifika kuyena nje abomuntu nje impela nje athi hayi mntanami usufika ekhaya. Alukho usizo ayikho isifo engakwazi ukuthi ngilaphe engakwazi ukusilapha. Ngizokusiza nje ngikulaphele umntwana ubala lolu. Hayi nami ngithembeke ukuthi hayi uzongisiza. Yeah. Hayi nangempela ke angenzeleke izinto angenzela zona. Hayi sihambeke nomntwana lapho ngiqasha imoto. Ngihambe nomntwana hayi sifike ke mase siphindile ekhaya ke kasingeze lezo zinto ezincane esifike sisebenzise ekhaya kube kuhle. Hayi kube ngazi ukuthi umntwana uyasinda. Hayi mhlambe akuphelanga ngisho isonto. Hayi aqale phansi umntwana. Hayi ebusuku singalali ngithi ngiyamfonela hayi ngimthole asichazele ukuthi ayazameni ngokungathi kuyinyamazane. Hayi ngikuzame naku futhi ngingathi shu. Phinde futhi ngiqasha imoto ngiye kuyena. Athi hayi khona umuntu asazolanda. Kodwa ngangcono mabe mina ngingase kube khona imali engase ngiyikhokhe. Nangempela ke ngiqale ngikhokhe ke nje u5000 kuze kulo muthi ke ngoba wathi uyakhungwa futhi awukho la. Hayi nangempela ngikukhokhe ke lo 5000. Hayi angihlale ke mhlambe kuba mhlambe 2 weeks. Hayi bese ngiyamfonela hayi ngimthola athi hayi usutholile sesingafika. Hayi mase hayi ngoba umntwana vele kuyabiza ukuthi ngifike nomntwana angafika ngedwa. Hayi ngifike ke ngedwa ke anginikeze ke lokhu kuncane ka anginikeze kona lokho anginikeza kona ke ngiphindile ekhaya ngifike ngikusebenzisa nako futhi kube u2 days. Hayi qale phansi futhi aphinde futhi angifune enye imali yazi imali esengikhokhile bantu bami idlulile ngisho ku10000 imali esengikhokhile futhi u10000 imncane. Imali esengikhokhile iyala ku 20000. Mangase ngibuza ngane nje uMagwaza lo umthole kanjani wena uzwe ngobani ukuthi kunomuntu ekuthiwa uMagwaza uyasiza wasiza bani umthole kanjani? Hey wengane zami yazi nginamahloni ke ngisho ke ukuthi ngimthole kanjani. Ngangixoxa nomunye umama umngani wami estaxini esinje hawu
mowe mama umpele angisakwazi phela usuwahlalaphi ngithi mina hayi ngikhona ngisekhaya ngikulela onobuhle seqeda unyaka engaphathekile kabi sengihambe sekuphela imali mase lo mama sixoxe ngimsingamtshela ukuthi hayi sengihambile abantu abaningi hayi mase ngehle etekisini vele ngiqhutshwa umunye ubaba asi lo baba yazi khona umunye ubaba engimaziyo uMagwaza olapha akazibheki izifo uqhamuka ngali akazibheki izifo hayi ukuthi ngale ukuthi ngiyasaba kusho indawo la eSouth Africa angazi noma ngayisho yini hayi no asikho isidingo mama okay mama ngifuna ukuthola la ukuthi njengoba umntwana ogula usho angithi uthase kuyophela unyaka uyaphela unyaka uqale la stay uke wazama ukuhamba mhlawumbe amaklinikhi hayi amaklinikhi ke siwahambile impela siwahambile kwenzakalani mama amaklinikhi ekliniki kuba one day hayi futhi kuba akuba one day bafike nje bamlalise lo ma hours kuthiwa bamfake lo drip kuba kuphela mana mhlawumbe laba khona ngoba emaklinikhi ngicabanga ukuthi ngaphambi kokuba wenze into uthatha amagazi bake bayenze process fana naleyo igazi nje into ayithathayo ke mntanami igazi nje bayalithatha impela yena kuyena nje impela abona ngokwasekliniki urise ngoba ngisho ichest bake bamenza nesifuba isifuba sakhe bathi hayi si right shuthi akuyona inkinga ephathelene akuzongathini akusona isifo esingalashwa mhlawumbe amaklinikhi noma ini abatholi lutho kahle hayi abatholi lutho uyabona nami ngize ngisabe ngoba phela nami ungibona nje ngiwela ngawa la ngaphandle egcekeni la nje ngaphandle egcekeni nje ku flat ngavile ngawa nje ngequlu onyaweni manje angisazi ke noma nako lokho sekulandela ukomntanami yini ngoba nakho ekliniki abangitshela ukuthi yini inkinga ngoba bemthimeza amagazi hayi uba right ubaba uMagwaza lo obekade emsiza uyayisha inkinga yakhe usisi uyayiveza inkinga akayisha inkinga mina ngingabi nandaba ke nokusho ukuthi umntwana uthakathiwe angizwa ngoba mina nje into engifuna umuntu aqondane nalesi sifo esimphethe ngoba yena uyasho yena ukuthi hayi engazi ukuthi ukhona nje ukwashawayisa ngoba phela bephile ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlambe umntwana kufanele ngabe wamyisa nakadokotela ngoba phela amaklinikhi uyawazi abuye kube yinto engasizi kangako kodwa udokotela ngqo uke wazama yini ukumyisa khona angikaze ngize ngimyise kadokotela ngoba uyabona yena eqala ugula kwangazi ukuthi i-stroke angithi ke kuthiwe umama umuntu eshawe i-stroke engazi ukuthi ungamphuzumisa kuqala isibhedlela eqala ukugula kwamshanje ngazi ukuthi i-stroke yabo ngamphuthumise esibhedlela ke uyadla kodwa uyakwazi nokuziyela endlini encane hayi yena ke nje umthatha nje umbeka lapho ngoba vele sinalo itoilet endlini ngumthatha nje umbeke etoilet hayi akanankinga uyakhuluma kancane nje into unqamukela umoya njengamanje ma inkinga officer sikusize ngayo yipi ufuna senzeni thina siya kuMagwaza sithini ngoba phela uMagwaza uzobuza ukuthi angikunikanga yini into wawuyifuna ekuwumuthi okay ke mina engikucelayo bengicela ukuthi ningiphelezele siye kusobheka uMagwaza oqala uMagwaza sekunesikhathi eside ngingamtholi ngiyamfonela ke manje ke angisamtholi ke mekwenzekile ngimtholile athi akekho kwala usayomba angiyazi lemithi yakhe emba ngoba vele ke naseqaleni ngingangathi ngiyamfuna ke wathi wangikhukhisa wathi khona ayewufuna awutholakali kalula ngoba ngaze ngakhipha ngisho imali yokuthi ayewufuna lo muthi manje ke mengimthome kwezekile ngamthola kuthiwa ungitshela ukuthi akekho usayomba imithi noma nje ngivele ngingamtholi ke nje straight ucingo lakho vele ulungishaye kulungene ku voicemail manje inkinga yami ke bese ngicela nina ke batabami ukuthi kaningiphelezele ke ngiyomfuna lo Magwaza ndini ngimsibuza angigogela imali yami nami ke kuze ngibonele ukuthi ngenze njani akuyena yedwa umuntu olaphayo futhi nje nokuthi nike nje ngoba umntana ke ubangcono kwakhe wabangcono eqala kumlapha angazi noma wayengidonsa yini ngoba after that angilibonanga usizo ngazi ngilithole nje ukuthi abe ngcono ulokhelele nje ubhaca kanje akazi azanyakazi ubhaca nje kanje
kungcono kube mhlambe ke kube mhlambe ke kuyinto eqhamukayo abuye abe ngcono kodwa alutho akabi ngcono isikhonisa lokho nje unje manje ngifuna imali yami nje kuphela into engifunayo angibuyisele imali yami ngiyofuna umunye umuntu. All right. Ima ngifuna ukuthola la ukuthi uyasebenza wena? Angisebenzi ngiyayisebenza. Uyasebenza. So ukhona nihlala nibabili ekhaya? Sihlala nabantwana abanye babadudakazi zami basesikole abafundayo. Oh shuthi nje uma uyisebenza wena uba ukhona umuntu okwazi ukumnakekela? Bakhona bamnakekelayo. Okwamanje ke nje njoba ngikhona ke kulezi insuku. Manje uma Gwaza ugcinene nokumfonela mhlawumbe ukhulume naye ocingweni. Isangena noma mhlawumbe uselokile noma useyishintshile kwa number leyo. Ngelinye ilanga liyangena, ngelinye ilanga ngeni. Inamba yakho usenayo? Ngisenayo. Ngicabanga ake simthinde uMagwaza. Ke simuze mhlambe somthola ocingweni. Okay. Ke simasizama nje ukuthi ke sisomthola mhlambe ocingweni ke sizwe kuyena. And futhi ngicabanga ukuthi kuyoba umbono omuhle ukuthi kube ithina esikhuluma nawo uMagwaza. Ke ungakhulumi wena mhlambe ngoba mhlambe ezizwe zakho ngeke mhlambe yabo uzosoka vala ucingo ngeke kukhulume thina mhlambe uzokwazi ukusilalela. Hayi ngangcono impela mekhuluma nina ngoba ezami inamba zo2 seyazazi. Usacela usiboleke ifoni yakho ngiyoziveza inamba. Ezami nje imbili useyazazi. Hey lo muntu lo ushuthi uyafana nomuntu omqolile uma. Umqolile nje mfethu. Umqolile. Bafethu. Bafethu kunzima. Njengamanje akukho kudlula ukuthi sizame ukuthola uMagwaza. Sibone ukuthi simuze usuthini. Cela nje ungayiveza inamba mhlawumbe mase yasinika siyifonela thina ngala. Bafethu kunzima. Amaqola maningi la ngaphandle. Hayi maningi. Maningi amaqola. Ngiyabona nje ngoba nje amaqola emaningi angaka nje thina hayi khuleka ma. Samankentshana thina sihlolele lutho. Amankentshane sizoba lapha nje ngomkunzi nje. Noma ngosizuthu, noma siqala ngale yokuqala yabo. All right. Maye inkinga ziningi hayi. Hayi sengihluphe kakhulu bataba mikho nje sengithi ngcono ngoba khona owangitshela ukuthi nake namsiza. Khona owangitshela nje impela ukuthi nake namsiza. Ngaphambi kokuba simfonele uMagwaza ngifuna ukuzwa kuwena into eyifunayo njengamanje ufuna imali yakho back. Hayi ngifuna imali yami. Inkulu imali yabona nje inkulu imali engikhokhile mina. Ngifuna imali yami. Ufuna kubuya imali yakho. Ufuna kubuya imali yami. Mhlawumbe uma ngifuna ngoba phela labantu abayizangoma kanje akulula imali ibuye. Mhlawumbe mayethi uzocela ukuthi mhlawumbe amthathu sesafuna ukumlapha uzobe sesithini thina. Hayi ngeke ngize ngikwazi. Okay. Ngeke ngize ngikwazi ngoba useziningi lezi nyanga njengoba ngitshela ukuthi nje unyaka uyaphela. Wehlaleleni lo nyaka engamlaphi. Hayi lungile ke simuze uMagwaza ukuthi uthini. Awuthi ke simuze uMagwaza ukuthi uthini. Hello? Yebo ninjani baba? Siyaphila sinezwa kuningi. Siyaphila baba. Ngabe uMagwaza lo ngikhuluma naye? Uyika. Yebo baba. Ubaba ngabe ukhona ekhaya? Hayi cha. Lutho wemfana. Angikho ngisathi ukuyomba imithi la ehlathini nje manje. Yazi baba bengifuna usizo lakho kanjani nento bengifuna ngisize ngayo udadewethu akaphilile. Udadewethu ungaphilanga? Yebo. Wena ubani Sibongo? Hayi mina nguMadlandoni Sibongo. Okay. Udadewethu laphi yena? Ukhona nami la ekhaya inkinga akaphilile kahle so bengiyaleliwe nami kuwena so ngakho bengichecka baba ukuthi ukhona yini ngingasukela mali abafanele ngiqashe nemoto ngoba sesimini nje impela akaphilile. Kulungile. Cha
Asenzeni kanjena ke ngicela ukuthi ngizama ukuthi ngifike ntambama lapha esigodlweni ngoba njengamanje angikho. Ngizothi ukulibaziseka futhi. Oh, okay. Mhlawumbe nje ekhathi nje impela nje zabo 3 na nje kanje niqhaphukeke bese ngikhona. Okay baba kulungile. Ya, sokoza. Yebo mhlawumbe kuzoba into engakanani ba? Mhlawumbe angithi nje na kufuneka phela uqale phela umntwana simbone umntwana ukuthi kwenzakalani. Sihlole and then after that ke so bese sisho ukuthi ke kahle kahle lento ephethe umntwana yini mayelana nani. Bese ngikhipha ke lapha isinqumo. Ukuhlola kube imalini ba? Ukuhlola u500 kehla lapha. 500. Yebo. Ayike. Ake ngibaleke webhuti ngibhizi la impela. Okay. Sokoza kahle. Scam baba. Scam sangaphela. Hayi. 500. Kodwa ngcono ke ngoba uyavuma ukuthi ufike. Nelaso bese sitheleka khona ke. Yazi njengamanje kufanele sisuke siye ngqo ngoba phela uthe uma uyakwazi kwakhe. Hayi ngikwazi kahle. Phela bese bengiye mina especially bengiye. Okay. Mina nje bengiye. Kumele sihlasele ngqo. Hayi vele fanele sihlasele khona nje. Yabona wethu lamaqola lawa maningi kakhulu and lo baba lo uzoqhubeka nalento uma singayivimbi. Hayi yabona nje obethola icustomer elisha uzofika. Nami ngicabanga ukuthi yabona nje obethola icustomer elisha nje uzofika. Ya ngoba uma ngibonile ukuthi makukhuluma wena uzosoka abaleke kakhulu. Yabo okubalekile bafowethu ukuthola indlela ukuthi sikwazi ukuthi simbone uMagwaza. So yona nje lesicabanga ukuthi ibelula le ukuthi sikwazi ukuthi simthole uMagwaza ngoba nimuzwa futhi ethi akekho ukube ukusikhulumisa umama bekuzoba nzima ngesamthola bese umfica engekho. So manje bafowethu siyacela ukuthi yona indlela elula kufanele sizame ukuthi sinikele khona ntambama. Ngicela nje ukuthi uthe ngoba ngo3 ya uthe ngoba 3 kanje. Asivedanise ukuthi simhlasele straight. Hayi kungcono kona Ma ake sithi sizobuya. Hayi vele nje angezi manje isikhathi manje akusasele isikhathi singakanani sizobuya. Hayi yabona nje vele nje ngizofonela laba babuye ngobahlale naye umntwana ngoba ngeke sikwazi ukuthi sihambe naye ngoba vele njoba sizohamba ngemoto yenu singeke sihambe ngemoto engihlale ngiyiqasha. Ngongcono ukuthi nje vele asale kuhambe mina. Kulungile ma. Siyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga kakhulu bathe bami. Ibe nosuku luhleke nibisheshe nibuye ke ngoba phela ke nje izulu alidli. Hayi khuleka ma sizobuya nje. Hayi ngiyabonga bathe bami. Futhi khona ke la kaMagwaza umama athi khona la size khona. So asazi noma usebuyile uMagwaza kepha kodwa ikhona ke la kwakho uMagwaza bafethu sicela futhi nisicale nathi bafethu asazi sobhekana nani. Bafethu kunzima bafethu kunzima sibhekene nabo kunzima bafethu but kodwa ke sozama asikaze sahluleka bafethu amankentshane lawa cela bafethu unicomment bafethu subscribe bafethu. Sahamba siyosiza umama bafethu simabhekene naso at least ke mfethu mayibuyisa imali ngoba umama akasizakalanga lokho kubalekile mfethu ukuthi umama aqhubekele phambili ahamba ufuna usizo. But bafethu siyacela bafethu ukuthi nambe nathi bafethu sibone sobhekana nani. Ake singeneni sibone. Hayi singeneni khona ke lana ke. Khona. Yeah ikhona. Hey. Siyangena noma siyangena? Hayi siyangena nje siyangena. Siyasaba. Abantu ngabathi kuyibona abangifuna usizo. Konko. Ngathi akho umuntu nje. Nangu. Sawubona sesinjani? Njengamanje sisiyaphila. Yeah. Samankentshane sisihamba ne-TV lana besacela bandla ubaba Magwaza. Amakhamera lawa manje awani. Lama camera ungawanaki ubaba Magwaza ngithi uyazi uyinyanga enkulu yaziwayo. Amakhamera wengeni phela lapha egcekeni esigodlweni.
bese sizom-interviewa ubaba awangena amakhamera hambani namakhamera asingeni nawo amakhamera hayi Sifuna awasuka yena. amakhamera la wasuka amakhamera la Eqiniseni ke sifuna yini ubaba Magwaza ke? sofuna ubaba Magwaza amakhamera ke aswadingi ke la ekhaya Cha sifuna ubaba Magwaza uphi yena? Hayi, amakhamera siwafuna. ngeke sivele isikole Sifuna uMagwaza Hayi, kuphela. ngeke sikwazi ngeke Singakhuluma naye ngaphandle. hayi uyaweya phela Cha asingeni namakhamera esigodlweni. Sizokhulumela ngaphandle noMagwaza. Sifuna ukukhuluma naye, sifuna ukukhuluma noMagwaza. Sifuna ukukama usukulo. Sitshele wena uMagwaza, sifuna uMagwaza. Sifuna uMagwaza. Sifuna uMagwaza thina, sifuna uMagwaza. Hayi ukuthi sifuna uMagwaza. uMagwaza usifuna. Cha ne simugota ikhamera mina ngibusibuzile amakhamera acishene ngibuzile ukuthi uFumagwaza ushana ukuthi uFumagwaza uzomfonela ukuphi ngoba ukuze sikwazi ukuthi thina mabekude sihambe sina somlanda sizokhuluma naye ekhaya sifuna ukuzokhuluma naye Cela sina ukumfonela ukuze ngaloke ke nizohlupha la ngoba nginidingi la abantu abaningi ubaba Magwaza bahlala lapha hawu hayi yamangazake lokho waphela ke nje thina hayi ukuthi sifunani ngiyomfonela ngizongilinda ngithi ngitheni ngifuna yena ngilindeni hayi ngeke hayi Yeah, Thwasa. hello baba Thokoza yebo Khuluma ngikuzwa kahle. yebo ubaba khona abantu abakhona lapha egcekeni abaphethe amakhamera Ngikuzwa kahle. khona abantu abakhona hello I-network iyangishaya ngiseshadini phela ngikuzwa kahle. hello baba yebo khona abantu yebo baba khona abantu abalapha egcekeni Bazothini? Ngiyeza kodwa manje angikuzwa kahle lana seshadini phela. umama Mzwane ufike nabantu lapha egcekeni Hayi, i-network iyangishaya phela ngikuzwa. hello Hello. hello yini kodwa sister Ngiyamthola. indaba ufonele ekhoneni ungakwazi ufonela phambi kwethu uthi usehlathini phela indaba ungenzange ukuze ufone ngenikwazi ukumthola njengoba ethi usehlathini shuthi umuntu engekazi abuye manje cela ningihambele ke namakhamera awu cha sisima wena yini uzofona ekhoneni pho hayi ngeke hambani namakhamera ikhamera ayicishwa ayicisha ikhamera no ayicisha ikhamera phoma namakhamera usawonamfonela ngithi usawonamfonela wena usawonamfonela wena ngicela amakhamera phuma Khana ngitshela ngathi siphume sikamsolini ngitshela kahle ngathi siphume sikamsolini ngitshela ngathi ayikho into engiyaziyo ngizohlala uma ngabe ukuthi uyalanda lapha ehlathini sizohamba ke sehlathini uma ngabe ukuthi uye ehlathini wena sizohlala simlindele ekhaya sizohlala simlindele ekhaya sizohlala simlinde uzolathi nangu wafika nangu umuntu esize kuyena nangu umuntu esize kuyena kwenzakalani cha akwenzeki lutho baba size kuwena lana manje sesilwiswa nanangu sisi uyasilwisa thina size kuwena baba phela lezi gantsotho lezo nazo la ekhaya lami kwenzakalani kunini ngikufuna engakutholi ulokhu ungitshela ukuthi awukho uyokumbi sacela bandla usilalele cela ukuthi uye ngale cela usilalele usizo ukuthi size ngani la ngoba kumhlola wami amakhamera iwona nje lawo esingabadingi la makhamera iwona lawo iwona la makhamera esingabafuni cha mina ngikufune zingaki ngishanga ezulu mina anihloniphi uyena uyabona nje lapho ke nje uyabona nje lapho ke nje kurongi kabi kunje ngoba angithi namba usaqhubeka usashutha yasiphazamisa kukangaki mina ngifika la kukangaki ngikufuna mina umazi kanjani ufuna ngichazele wena ukuthi ungazi kanjani wena angikwazi wena angimazi kunayo phela bahamba nami angeke bahamba nami uzoyenza ikhamera sifunda egcekeni iyona lesingayifuni angithi yaba uyashutha uyaqhubeka usashutha uyazi ukuthini awuzongisabisa ngehlathi angisabisa okay kulungileke size lana ke baba sizofuna imali hayi ke asazi emadoda
Ngingakelilinge ngifuna ukuthi ngize ngidini. Ngingase ngidinwe madodana. Njengamanje yabona njengamanje. Uyamazi mama ngithi. Ngiyamazi. Ukade umsiza ngani mama? Ubumsiza ngani? Umambhele wafika kumina phela edinga usizo kulelo mntwana ngithi. Umntwana wakhe namanje akasindi. Wamlapha umntwana? Ngamlapha. Wasinda umntwana? Ngamlapha umntwana. Wasinda yini? Manje phela uma kuwukuthi umntwana kaMambhele akasindanga sekuzoba iproblem yami leyo. Umntwana wakhe mana wekhehla. Umambhele umntwana wakhe ngathi ngimlaphile efike kumina. Waba right. Manje sekufuneka ukuba ukuthi uma engasasindi akavuka empedeni kungenzeka ukuthi njoba waba right nje ngiyacela nje ningivumeleni ukuthi ngingene esigodlweni sami ngiqale nje ngixolisa impela emathongeni ala ekhanga lento hayi uzokwenza sesambili uzokwenza lokho usola nje imali yami yabona lapha esigodlweni uzongena ngalesikhathi usola nje imali yami akhe imali ezotholakala ngizonilalela nami mina ngivumela ukuthi ngiqale malini owalapha ingane kaMambhele phela maningqabela ukuthi ngingene esigodlweni sami phela enye into phela leyo Sekutshela ukuthi ngakwenzeka lokho sisakhuluma ungangena njani esigodlweni sisakhuluma ungangena njani esigodlweni sisakhuluma waqala nini ukulapha baba? Waqala nini ukulapha? kade ngaqala akekho umuntu ongangazi la endaweni mina ukuthi ngumlapha akekho umuntu ongangazi la endaweni wayipho ingane yaMambhele mina ngathi ngifika la ngathi ngifika la mefika la kumina ingane yakhe yaba right yalapheka ingane uma sekuwukuthi sekukhona kunye ngamtshela phela uMambhele ngamtshela ngathi mana usuloku uthi we baba ngisibaba wakho isikhathi sokudlala wena njengamanje Mambhele akukhuluma iqiniso na njengomuntu efa yes ingane yakho wathi ufika kumina ngakuhlolela ngakutshela ngathi ingane yakho okokuqala yashawa isilwane angizange ngisho lokho wakusho ngathi mengisuka lapha ngathi ingane yakho akusinto inkinga eyodwa ekufuneka kahle ilungiswe kuyona kufuneka ingane yakho ihambe yonza amagobongo kufuneka ingane yakho ihambe yothwasa wabuya wena uzobuya la usuzokwenza lento yokuthi ingane yakho ithwasa wabuya kufanele kuthathwe sowena kufanele kuthathwe sowena kufanele siswe mina phela ngoba kunjani okay ke akangithi ingane yami ke letha ngizesizisa ngiyamfonela angimtholi kuphela nje imali ngiyamfonela angimtholi kuphela nje into efunayo ufuna imali nje kuphela ufuna imali wena nje ayikho nje oyikhulumayo ayikho into ekhulumayo kufanele ngilongikhokhile nje mina ayikho nje wena into ongisiza ngayo kuphela nje ngiyakhokha mina ngiyakhokha nje ukuthi uyiqola wena angithi wena umlapho uyiqola usisi lo uyithwasa lakho ithwasa lami le ungalufikela nje la ukuzuba ithwasa lakho kwenze kanjani wayifikela la noma uyena wathi wozothwasa kuyena ngangisizo uye ngaqede ngaqede yabo uthi ulungile umuntu kufanele ayiziyele la azothwasa khona hayi ukuthi wena uzikhethe umlapho bese bayithwasa lakho abayithwasa lakho lakhe elamtshela ukuthi kufuneka ezela wafike gula akazange zakhethelwa yimina njengamanje ozoyenza imalini uMambhele sesipendile kuwena uMambhele ngamtshela malini asespendile kuwena manani nginibalele kahle nginiqalele eqaleni yabona njengamanje angimoshi isikhathi imalini ngoba phela mina ngiyazi ukuthi imali yami isiya ko-20 ukuthi nikhulume nami emadoda nikhulume nami kanjena seningungile nje kanje imali yami isiya ko-20 hayi angeke uthanda ungena ezigodlweni musu ungena ezigodlweni usuyivalele senze njani ngizonishanga ezulu ngempela mina ngifuna mina angikwazi ukufika lana into engiyifunayo yodwa mina ngifuna imali yami into engiyifunayo mina imali yami ngifuna imali yami nje cha mina ngifuna imali yami nje cha ngifuna imali yami nje cha mina ngifuna imali yami cha wena wisigebengu wena ngifuna imali yami mina wisigebengu ingane yami ilele iwubhaca ingane yami ilele ubhaca ingane yami ayiphilile le ngane ngafana ilele ubhaca le ngane yasinda ngalesi sikhathi ngiqala ukufika la emva kalokho lokuthi uyongifunela imithi uyongifuna imali uyongifunela imithi le ngathi isho kahle into efuneka ngabe kahle uMambhele uyayenza ngabe yena
uthi nje ngiyacela bandla bamakhosi ukuthi ingane uphinde uyisize ngoba ingane akusekho right kuyona akusekho right kuyona sasoxoxisana usana phela ayilapha mina ingane kaMampela hayi hambani ke la ekhaya khulumani ngaphandle amakhamera agcwele la ngaphakathi umuntu wangaphandle ngaleskhathi ingane ingane uqala ukuyilapha asiphumi imali singayitholanga asiphumi ngifuna imali yami ukuze ngihambe mina ngiyofuna omunye umuntu ukuze ngikwazi ngiyofuna omunye umuntu ukuze ngikwazi ukuthi ngiyofuna omunye umuntu ngeke phela ngeke nje indaba nezulu lakho mina ngifuna imali yami angisafuni ukuthi uvilaphe nganyanga imali yami ngeke esikhondeni ngikhiphe imali yami ngeke esikhondeni ngikhiphe imali yami ngeke esikhondeni ngikhiphe imali yami imali yami iyona ikamera ngifuna imali yami ngifuna imali yami ikamera ngifuna imali yami ngifuna imali yami woza lesigodlweni ngifuna imali yami ngeke lesigodlweni ngifuna imali yami ngeke lesigodlweni ngifuna imali yami ngeke lesigodlweni ngifuna imali yami ngifuna ngeke lesigodlweni ngifuna imali yami ngeke lesigodlweni ngifuna imali yami wona umsindo ubangayo ngeke lesigodlweni ngifuna imali yami cha ngifuna lesigodlweni ngifuna imali yami ngiyibamba umthetho avuma ukungifonela iqambelana manje cha mletheni ngabe esigodlweni kwamanje kwasekuseni ngifonile wangalibamba ucingo baze bafona bona abafana ekuseni ngifonile wangalibamba baze bafona abafana yabona abafana nje befoni bekhona mina-ke sibangela umsindo akabuyisa imithi yami-ke naye phela akabuyisa imithi yami ikhona imikhuba yakho lapha ekhaya ikhona imikhuba yakho lapha ekhaya ikhona imikhuba yakho lapha ekhaya ubona kanjani ukuthi ayisebenzi imikhuba yakho lapha ekhaya ungakayisebenzisi imikhuba uyibona kanjani ukuthi ayisebenzi imikhuba ngoba phela kwazi uyisebenzisa mayisakhona futhi akwazi uyisebenzisa isigodlo sami isigodlo asikenanga esigodlweni asingenanga esigodlweni hayi kashame ngisala ngeke ngiphinde ngize ngifuna imali yami cha abona namhlanje ngiphuma nemali yami kuphela angifunela lutho olunye angisayifuni kwale mithi yakho imani-ke lapho asikenanga esigodlweni ukuthi akazi uyisebenzisa ayisebenzelanga kusasa ukwazi uyisebenzisa awukahle sisa uhambe lapha esigodlweni asiphumi asiphumi siphuma ngemali cha hayi siphuma ngemali imali yami uzoyikhokha yini imali yami ngifuna imali yami ngifuna imali yami ke manje sekuright yabona nje silungile ukhulunywe kahle phela okay uzoyikhokha yini cha sizokhuluma amampela ukuthi sifuna ukukhuluma nabo ofakazi kamera yakho phuma nale kamera nabo ofakazi kahle phela ngikhuluma nabo ofakazi ngifuna nje baba ofakazi ukuthi imali yami ngiyayithola kulungile mampela asenzeni kanjena mampela
imalini othi kumina ufuna ngiyikhokha ngenxa ukuthi ingane yakhe ayisindanga. Uyabona nje lo munye ushintsho anginandaba nawo nokuhlola at least ngikhokhele noma 15,000. Imithi yami ke le ayisebenzile. Angithi ngisho bona ukuthi lolu hleza lolunye mina imali isenzeni lento lena ukuthi ibe fair. Asiyenze belula wena njengamanje ngena kwi-app ukhokhele uMaMbhele imali yakhe siphume ngegate sihambe. Kahle asenzeni ibe fair. Le ngisho nanti mina. Anyazi anginankinga ukuthi uMaMbhele ngimnikeze imali. Okay? Njengamanje uMaMbhele ufikile la wafike wasizakala ingane yakhe yaphila. 2 days. Ngiyangizwa ngithini? Yaphila. So emva kaloko Uyibonele ukuthi uMaMbhele akazange azenze ngendlela yakufanele. engakaza ayisebenzisa imuthi uyibone kanjani? mina kungenzeka So mina sengiyahlangana manje uma wena uthi alihlangene mina ngiyahlangana. singakanani isikhathi ingane yami igula ngoba yagula yasinda nje kuloma kwakuyilezo insukwana ngenza ukuthi kungenzeka lezo kusho ukuthi ingane ayisindanga. hayibo kusho ukuthi ingane yasindiswa ile mithi le ngivese ngiyisebenzisa yasindiswa ile mithi ngivese ngiyisebenzisa yasindiswa ile mithi ngivese ngiyisebenzisa Kanti mina nje ngifuna imali yami nje cha ngifuna imali ngifuna imali yami nje ngifuna imali cha ngifuna umuthi uchaza into eningi ibona khokha nje khokha imali yami khokha imali yami khokha imali yami khokha imali yami cha nje ngizosasa leli sheni ngizosasa leli sheni ngiyolidayisa igora zakho usungahamba nazo kwaMagwaza. uMaMbhele kusasa imali noma ngizomnikeza ngithatha imali uMaMbhele ngizohamba ngifike ngicatha imali ngimnikeze uMaMbhele. Mangakwenzi lokho amashonela kusasa imali engayithola uMaMbhele senze njani thina? Cha phela mawukuthi ngoba phela nakho anganizeke ngendluzulu seniyophinda nibuye kafela ngendluzulu yenu. And futhi lalela Sabuya futhi wena futhi uyakunaka indaba wena musu ukukhuluma kanjani namasasaba Musa kungikhomba. uyabona amakhamera nawe ufuna Ngoba eza namakhamera, inkinga amakhamera singawafuna. khana wethwas singaki isikhathi ngifona mina ngifuna isikhathi ngifona mina Hambani. uMaMbhele Yewaphi? engikushoyo delete lento uMaMbhele mase ngikunikeza imali yakho ufuna udelete lento. hayi ngikile Vele. Masumnikeze imali yakho. and Lungile senze uma lishonela asenze deal sayiphosa Nisabalisa ke khona. basishane swe uMaMbhele lishonela Ha futhi. imali sithole Ngani ke mina makuwukuthi mhlawumbe uma uMaMbhele sengimnizini nizoqhubeka nifake lento lena la. angithi uzoyibheka konke sizoyifaka Amanga nje kodwa la. lashona nje la kusasa ngoba unamanga kakhulu wena baba. sithina shothi siyavumelana usasa amashona ngamnikezele siyasabalalisa ividiyo. Ngizomnikeza imali yakho uMaMbhele kusasa. Ngithi siyavumelana ukuthi imali shona Ngizomnikeza imali yakho uMaMbhele kusasa. kusasa sayisabalalisa ividiyo. Kodwa uMaMbhele ngeke ngiphinde ngize nje la kwesigodlweni sakho ngeke ngiphinde ngize hayi sihamba vele Yoba ngcono ngempela imali muyifaki. Yoba ngcono ngempela imali muyifakile. Yoba ngcono imali muyifakile. Yoba ngcono. Usikhohlakala sesangoma. Ufuna inyanga noma ithwasi. Asikwazi ukuthi uyini. Ulibambe lingashoni. ngashona noMaMbhele. Lungile bayeke. Cha. inyanga bayini kuyimanje bafethu ngiyabona lo muntu akazilutho bafethu ayikho indaba lo muntu uskema abantu akasizwa Uloko liqamba amanga kuthiwa uyomba nami ufuna ingane yami izohlala izoba umquba khona lapha emzini wakhe bemanje abantu ayidlayo akukhohlakele lo Bafowethu siyacela ukuhamba manje bafowethu ngicela niqaphele izikemu ziningi la ngaphandle and lezi ikemu lezi sizoyiqondisa kakhulu zonke wonke umuntu oqolayo noma athi uqola imoto noma uthi uqolwe ngani siyofika bhala nje sibalele sihlangana leyo yes